lalela bakwethu sithenene sithi halala kumfowethu osezibambele u60 million rand kwilotho. So lo muntu ucela ukuthi lina ngadalula igama lakhe kuthi inamba zakhe siphume zonke balaleli. Sithi halala mfowethu, sithi halala nathi sithi holiday FM hlala nathi kumsakazo wakho intandokazi. Amen ke bazalwane. Amen. Amen ke bazalwane. Amen. Sitheleli ithuba leli ngibonge kubo bonke bathe baba khona ukuphelezela kwababa osukwini la namhlanje. Bathi ke abomndeni uma nisuka la bacela ukuba nidlule ngasekhaya niyothola ukuya ngasethunjini. Siyabonga. Makoti, ngifuna ungizwe kahle. Asisafune lutho uzosiganisa nawe. Baba. Nani mama. Ngicela ngigasixoshe nomntana wami. Ayisuka la wena. Lokhu bibithela into engakho baba bani. Wena ade ngakusola wena ukuthi vele nje. Obumuntu ideni ubafowami. Wenkosi, wemaye. Shwele. Kanjani manje? Oyini ungafuna ukungena obanye bafowethu? Thatha umthwalo wakho uhambe. Kodwa ngoba niyazi nje ukuthi sengiyintandana ninabo abazali. Hawe ngizoshonaphi? Uyayibona ukuqedwa nami mthwadlana yakho la hamba lana. Hawe maye. Hamba. Awushwele ngilosi. Wenkosi. Ushwele namadoda. Sawubona mama. Yebo njani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Besicela nje indawo yokuthi sithi nje gozololo nomntanami. Ngeke ngize ngikwazi ukuthi nini nithi gozololo lekhaya. Okokuqala ufaka ingubo ezimnyama uzilile. Okwesibili indoda lekhaya inolaka kabi. So usukele wena uza la uthi ngoba uzofuna indawo yokulala ekhaya ayi nami badla ngeke ngize ngikwazi ngoba ngiyamazi bawo lekhaya uyathetha futhi unolaka. Ungadlulela kamakhelwane ubheke khona mhlamba bazokusiza. Awu nosuka lodwa nje. Ngeke ngize ngikwazi ngempela. Ngisho usuku lodwa nje ngeke ngize ngikwazi. Angifuni mina ukudliwa indoda lekhaya ngidle ngihlaza. Qoqoqo la ekhaya. Sanibonani. Yebo sawubona baba. Yebo, khombe nginganisiza ngani ningobani nisuka ngakephi? Umfana wami lona sisuka kaMtshali ngale komfula. Isihluphekile. Ukhala ngani uma ngizwe? Besicela nje usiphi indawo yokuhlala. Noba nje insukwana ngithi ukuhlala nomntanami. Nkosi yami. Njengoba kodwa nibona nje la ekhaya Nkosi yami. Sibaningi la ekhaya. Nale ndawo esihlala kuyona incanyana. Njengoba ubona nje ku2 asinako ukuthini. Kodwa ke ma sesingakunikeza lela bala. Ubone ukuthi wenze njani nawe ngalabo uthayila bakhona nangale kokukhona la. Ubone ukuthi ikuphi ongakwenza nomfana. Nathi sizobe sesinisiza ke sifake isandla. Kodwa kwamanje mengisacela ukuthi yena nithi ukuhlala ngalena bandla nithi ukulinda sinenzele lokho okuncane kuze nicibe nokoma ngoba hayi nelanga liyashisa. Siyabonga kakhulu usizo lwakho siyabonga. Sesikusisa. Uzicela umoya egcwele. Wemdali ngenelela manje. Wemdali saphinga. Wemdali saphinga.
ngenze ngiphile Uhlabe ngedolo wena uthandaze Angishone phansi Uhlabe ngedolo wena uthandaze Angicele konke Uhlabe ngedolo wena uthandaze Inkosi izwile Uhlabe ngedolo wena uthandaze Yangiphumusa Nzuzo ndodana yami. Ngifisa ukhule ube nelekusasa eliqhakazile empilweni. Uyezwa? Yebo mama. Wemdali ngenelela manje Wemdali sephinga Ngiyajabula. It's obvious. Wekho umuntu ongaphasi. Hey mama. Sekusikhathi manje sokuthi ngibhunguke ngibangisele eThekwini. Ngiyozama amadoho. Asibone isimo salekhaya sinzima kanjani. Kuzofanele ngihambe. Kodwa ngiyakuthembisa. Ngizobuya mama ngizokulanda. Noma kanjani ngizobuya. Ngishintshile isimo salekhaya mama. Isimo sezinto sishintshe ngiyakuthembisa. Ngiyakuthemba mfana wami. Uzobuya mama. Boy, mfethu, impahla yami shenene mfethu. Impahla yami mfethu. I'm looking for a job, anything, my brother. Okay, sir. Anything, I can do anything. At the moment, no place are here, right? Not even a small like Chanel. What I can do? Tell me. Sawubona sisi. Yebo sawubona bhuti. Ninjani? Siyaphila danko njani wena? Ngikhona. Ngihambe ngifuna nje sisi wami la okuyidoho noma ngabe yini ngizokwazi ukuyenza. Ngiyakwazi nokushanela phansi ngasebenza ngishanele. Okay bhuti ngicela ukucelela umphathi la ekhaya idinga ukuzokusiza kangcono. Oh, okay. Kancane nje mphathi.
Njani sisi? Ngiyacela nje ngihambe ngifuna okuyidorho noma ngabe yini ngingakwazi ukuthi ngiyenze. Ngiyaxolisa butami kodwa imisebenzi yona singena kule company. Ngiyacela sesiwami ngisho ukushanela nje phansi. Ngizokwazi Butami ukushanela. njengoba sengishilo sikhuluma nje icompany sisendalini izothengiswa imisebenzi yona singenayo. Sesiwami. Ubona nje ngisho isizwe ngaze ngafaka lutho for 3 days. Ngenza noma ngabe yini ngiyacela ngasebenza ngokuyikhandla. Njengoba sengishilo awukho umsebenzi. Ngile kulungile. Mawusho kanjalo into engizoyenza. Ngiyabonga. Butami. Yebo. Ngikubambe nanku 200. Ubone ukuthi wenzani ngayo. Ubone ukuthi yini ozoyithenga uzokwazi ukuthi ulala udlile. Ohami wonke. Wakho butami ngicela ukuthi ubone ukuthi yini ozoyidla. Ngiyabonga. Ntokazi ngiyabonga. Butami 16. It's okay. Ngiyabonga mfethu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga sesiwami kakhulu. Sizohamba kahle. Sacela udlala ilotho ngoshintshi. Awungesinamandla. Sifethu uthakwa. Labantu labo basimane bakuthatha into zakho bakuphuca efungani nayo. Ngiyabonga mfethu ngicela mfethu ngisize ungabe. Ufuna indawo yokulala, ufuna indawo yokulala mfethu ufuna indawo yokulala. Relax, musulokani uwarisha. Indawo yokulala nginayo ikhona. La kho umuntu wonke umuntu uzwa ngami la. Bonke ngiyabadalela into abayifunayo bayithola kimi. Yasenze njani? Ngizolala la. La ngilala khona la. So awele thonga lami. Awele dove lami. Awele thonga lami. Awele thonga lami. Awele dove lami. Awele thonga lami. Awele thonga lami. Awele dove lami. Awele thonga lami. Kuluma dove lami. Kuluma thonga lami. Kuluma dove lami. Ngihlale ngithandaza kumdali ngisondeze ngisha amathonga ngoba mangilala ebusuku njalo bangivikela kwimoya ngisho endleleni mangihamba ngiyazibona bangisingethe nasesandleni sami ngiyazi inhlanhla kuphele ngifumbethe ngicela ngikhanyiseke nasisibane simhlophe ngisiphethe ngiphinde ngigandisele lolu hambo lomculo kunzima ngifuna ukuvusa lezi ndonga zasekhaya masevuka iminyango evaliwe ngibeka phambili-ke sami isithuba Konke ngidlala ilotho. Konke ngidlala ilotho. Sayobheka yazi. Konke ngidlala ilotho. Halala kumfowethu osezibambele u60 million rand kwilotho. So lo muntu ucela ukuthi lena ngadalula igama lakhe. Uthi inamba zakhe siphume zonke balaleli. Sanibonani bafowethu. Yebo siyabona. Yes, ninjani? Siyaphila. Sikhona nathi. Okhulumayo ke uNzuzo igama isibongo wakamtshali.
Ukuyena ke umphathi wenu omusha wale company kusukela namhlanje. Yezwakala lokho. Uxolani Mr. Mtshali. Oh, yes. Ngiyaxolisa bandla ungena emlonyeni. Ngisebenza as i-manager for this company. Abasebenzi sikhathazekile ngemsebenzi yethu. Ngithangibuza ukuthi ngabe soqhubeka sisebenze noma nathi sodilizwe le company. Ntokazi, wamuhla umbuzo wakho. Konje ngizothi ubani igama? Igama ngu-Amanda Keswa. Amanda Keswa. Alright bafowethu, nake ngifisa nikwazi ukuthi kusukela namhlanje ke ikhampani yaqhubeka iyasebenza ngendlela ebekade isebenza ngayo. Wonke umuntu uzobela back kwiposition yakhe ebekade idlala. Akuna company ezovalwa. Siyaqhubeka bafowethu siyasebenza. Yes, ngendlela ebesebenza ngayo. So, ngisho ngithi imsebenzeni isa safe. Yeah, singaqhubeka sisebenza. Yeah. Thank you so much, guys. Ngiyathemba ukuthi awukho busy Mr. Mtshali. Miss Keswa. Wazi ngani ukuthi nguMiss noma nguMrs Keswa? Ukuthi nginesiqiniseko sokuthi ayikho nje indoda ebengaba nesibindi. Sokutetela intokazi enhle kanje ihambe nje ingayifaka ngeringe emnweni. Ngabe uyazithemba bo leyo ndoda? Kanti cha Mr. Mtshali, ngize la ngizofuna u200 rand wami. Okay. Wafika la eziphara uzofuna umsebenzi kanti uyazi ukuthi uzofuna information ngaleli business. Ukube nje wavedane wayibuzela mina ngangizokutshela yonke imininingwane ngale company. Wangenzela iqiniso. Ngalela suku. Kunganjani ngikwenzela iqiniso nami? Lingaba la imiliyoni? Imiliyoni. Athi sibone. Imininingwane yakho kunayo ngithi. Uthi ngizame ukuthi Miss Keswa. Thank you. Yeah. Imali engaka? Miliyoni. Wangenzela iqiniso Amanda. Kumele ngikubonge. Kodwa Nkosi yami lezi moto. Hawu. Sesizongosha futhi. Ay, seningivulele nje vele ningiqathele, vele ngiqathele. Ingadi yami ngisanda kuyitshala njena. Hayi kodwa ngithi hey, inkosi izinibheke. Makoti kaMtshali. Basakini. Dada. Singiyile mama. Singiyile. Dada. Shoba ngakuthembisa ukuthi noma kanjani ngizobuya ngizokulanda. Hawu ngiyabonga. Sengikhona. Ngiyabonga ndoda. Ngiyacela sami sibone thina. Ngivumele sambe. Ngicela into zakho nje oyithandayo manje. Ngiyajabula. Awusikani. Makoti kaMtshali. Ngiyabonga mntanami. Umsebenzi usowenzile. Kanti khulileka mama, uyazi ukuthi impela mina nje kumele ngibonge. Kukhulu songenzele kona. Ngiswela amagama aseNkulungwane. Bona nje bengizimele la ngemuva ngibuka uhlabaniwa la lekhishi la kwakho ukuthi impela uyashesha ukujwayela impilo la edolobheni. Sengonyaka phela ngila.
Baby, you know what, Mama? Ukuthi ngithe namhlanje kusaqala ukuthi ngibhedela kancane ngifuna sishawe. Kulungile mama, hamba. Ngizobona njengekudala. Ubuye bebezo. Okay, sana. Dodana, wamane wakhetha ugodo wasimanje manje. Sesiphundu ne? Mnandi. Kodwa ke mana phepha. Uyazi nginento ebengihleze ngifisa ukubuza yona. Yini le? Manje usho ukuthi sonke lesikhathi wena uhleli nje, wenza lutho, ulilele insizwa. Yakamtshali. Aleko yini ibhobhodlwana. Mhlambe akubhizi na. La khona into ebengithana naye. Washo ukuthi wamoshwa. Angisazi nanokuthi waboshwe naye emnganani. Oh, okay. Manje ke shuthi ngako sonke lesikhathi ubuhlezi. Ngajoli is because of lo muntu lo. No bengitshola, but bengayifuni relationship serious. Bengishawo nembeza ukuthi lo muntu aboshwa eboshwe into engabe kwaboshwa mina. Manje ke ungitshele wesithanda sami. Kahle kahle kwenzakalani? Kuzenzeka yonke lento. Kwangena umuntu egumbini engangiqashe kulona. Ethi uzama ukungidlwengula. Masih ini kan? Kau sejak mana? Ayo, itu cuan ini pelayan. Ini kan yang oh, kau sejak mana? Salah. Kau sejak. Ayo.
Sithando sami. Hayibo. Iphuthuma le ndoda. Shit! Manje awusho ke Amanda usho ukuthi njengoba sihlezi nje la kanje kunomlisa odozayo lapha ejele ngenxa yakho Sawubona ndodana. Ngakusiza? Mama. Ungalokho yenza into ezayo. Yezwa. Bangibiza ngusibhamu. Lasibona. Akisikhiphela mali angizwe ngithini? Yebo. Ngiyakubonisa uzezizwana. Mfana wakho. Ube ngaphi umcebo wakhe? Nkosi yami. Nkosi yami. Ngisosale nkosi yami. Ngisohluyeza futhi la. kodwa mama awucabanga ukuthi mhlambe ngithi ukukhambisa kuzondlala kahle bathi ukululeka nje ukuzinqama Khululeka ndodana. Sengidlule kukhulu ubunzima. Kuncane lokho. ma ukuthi ngiyabona awukho right Simo sami abona kodwa ukuthi mina siqiniso zophepha. ya kufanele phela ngibona kuningi umuhambi kahle Lo mbuzo ngulindile umuntu ufana nawe yazo. Sibambe udinga lana. Emva kwesikhathi singaka mina ngisajala. Ngoshiwe ngibushe inkinga yazi. Sibambe ngishadile manje ngufazi omuntu ini oyifunayo la. Akuzwanga lalela lana. Ungathi ubhedela la ngizwe. Zokusebenza ngempama ngizwe. Sibambe ungaze. Uma ihamba manje mase ngibuza. Ngisho icaki kahle. Kuthiwa ngithini? Ngithini? Yebo. hayibo ngizomsinda mama kwenze njani Angisilutho simo sami. hayibo uhlahla amehlo nje ngathi ubona isibhoki kwenzakalani Silutho. khona wrong Ngisamsebenza. kanjani manje khuluma nami kwenzakalani uyazi last time sami kunento engangiphethe kahle kunento engiqaphelayo isonto lonke awukho right wena uthule uthe du awukho mina ongitshela wena njengomyeni wakho angazi noma ngangazisa yini kwenze njani bebe Nzuzu. Solokho sashada akazothi ivunga umcabala ekhaya. Zonke lezi imali uyithathaphi? Indaba siyangifihlela ngomngakho. sithanda sami man yonke into oyibonayo la ekhaya njengoba injalo
Ngiqambela amanga njengamanje Nzuzu. Come on babe. Njengamanje Sike ngiqambela amanga. sokuthi ngiqambela amanga. Yazini, sobeyokubhema. Baby come on. No, what's up wasabhem John? Namhlanje ke ngiyabhema. Lalela. Spam. Lalela la. Bewayini la. Ngiqala ukuthikela manje yazi. Siyasa kuzongikila ngizulala nani la. Uhlala nani la. Yazi. Spam nginawo omunye uplan wayo yonke lento le. Muphi lo plan? Khuluma sheshe. Ungcono Nzuzu ngizoveza ngimdivorce then half imali nginikeze wena. Good. Asheshe. Asheshe. Bewayini la sesinyana Ngihleli la ngizumsindo kwenze njani? Yebo, kungenzeka uma ungizile solo wangibona ngine noSpam. Mina ngiyenze lento ngeke ngithatha ama-chance. Kodwa ngeke ngilahlele ukukhona ngongekho. Ngekukhona ukwenzeka lokho. Eish, Nkosi yami. Ngabe ngizombulala ngempela uma. Amanda, think. Oh, ngikhona ukuthi umakhona ngavele ngisebenzise wona. Ngiyabonga makoti. Sibuke kasiconsisa amathi isidlo sakho sanamhlanje. Ngenzele nje. Oh, Dadana. Hey. Ngiyabonga Dadana. Ake sizwe ukuthi abelungu phela kanjani kuthanda. Boy. Sala sam, oza sithi nakuhle. Sothi. Awubeli. Phuma, ngila emnyango. Ngiyavuma. Ijele lingishintshile. Nawe kodwa hlwana ungenza isilima kizo. Kuze ngibe remonting. Ukhaphele Nzuzu. Kuzwana. Uyena lo muntu ofika endlini. Ngilethe. Hayi bondoda uze njani? Buza yena. Uyena uyazi kangcono. Amanda. Yini? Amanda uze njani? Amanda. Amanda kwenzakalani? Khuluma wathula kwenzakalani? Uma nomlisa lo. Uyena lo mesengitshela ngaye. Bantu abamnyekani kulo ngiyamkhala bandla. Ngiyamkhala bantu abamnyekani ngetenenzayo. Ngiyakani bantu abamnyekani. Ngizolungisa yonke le nto ngisacela ukwela emuva. Cela lokho umuntu ngizolungisa yonke le nto. Amanda ufuna nomlisa emzini wami. Ufuna nomlisa emzini wami. Ngicela divorce. Angisonga. Ufuna divorce. Sifike kanjani lapha? Sohlangana enkantolo.
Ngifika divorce. Amanda. Sesifike amaphethelweni okuhlanganisa amaphepha manje. Njengoba niqeda ukusayina amaphepha e-divorce nje, ngizoqala ngawe Nkosazana. Ngibheka ukuthi khona ngiphansi kwegama lakho. Uma ngibheka ngithola ukuthi uno-12 million nemoto ezimbili. Kanti mengibheka ngala kubaba umtshali kuegameni lakhe kubhala ukuthi unemoto eyodwa. Kanjani manje lo muntu unekhampani nomuthi futhi neshow ukuthi unemali eningi? Yebo, uqinisele Nkosazana. Kunjengoba usho impela. Konke lokho kubhalwe ngaphansi kwegama likama wakhe. Ngisho umholo la uhola emsebenzini ungaphansi kwama wakhe. Uma ngibheka ngithola ukuthi kunemali elinganisela ku95 million nayo ibhalwe egameni likama wakhe. Uma kwenzeka kuhamba isikhathi mhlawumbe utholakala ukuthi umama uyadlula emhlabeni, konke lokho kobe sekubuyela kuMr Mtshali. Lokho bese ungahlangene ngako ngoba nobe sendivozile. Ukuthi empeleni ke kwakuyisifiso sami kwasekudaleni ukuthi uma wami emva kokube ngikhulise kanzima aphile la emhlabeni abuse azizwe njengequeen, aphile nethezekile nako konke akufisayo. Ngingasho nje ngithi ngiyabonga Mmeli. Into ezokwenzeka kusukela manje nizohlukaniselana u12 million kuthi imoto lezi ezi3 mase niyazidayisa ukuthi iprofit enoyitholana mase nihlukaniselana phakathi. Nzuzu yonto ongenza wena le? Yonto ongenza wena le Nzuzu?